Noma usebuthongweni ngegama layo inkosi, kodwa igumgedlela linethemba lokuthi uyovuka ngelinye ilanga uyikhethe kanye nalo. Inkosi enkulu Bombela Sithembiso Samampondwe, Baba mkhulu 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 phakathi. Amen. Akaqedi yini kanti ukwenza lento yakhe lo mfundisi wakaHadebe osuka khona phela le emahlutshini ebukhosini bakhona phela kwaHadebe, lapho kuzalwa khona le ntombi yezimanga eyabona imbali eyayibekwe uNkulunkulu ehlathini ewumoya oyingcwele yayigwinya. Kwase kukhuluma izwi emoyeni ukuthi sigwinye umoya oyingcwele. Yebo, uNkulunkulu kunezibongo zakhe azidala ukuthi zizokhulula lesi sizwe sabantu abamnyama abase behlukunyezwe izimpi zomfecane, kwafa amakhulu nezinkulungwane zabantu. Wathola ukuthi uNkulunkulu akasikhohliwe lesi sizwe noma ithumela abantu, kodwa sona sivaleke amehlo silele sisebuthongweni ngegama lenkosi. Ngoba phela sesasutha zona izingulube lezi ezivala iso likamoya. Njengoba igumgedlela likhulumile nangesibongo sakwaKhumalo okuyisona esaqala izindaba phela zokukhulula bona abantu abamnyama ngaso isandla sikaMzazela, kwaphinde futhi kwayoba uyena unolutho kaKhumalo oyinhloli kaMashobane, kwaphinde kwazoba umzilikazi oyindodana wakhe uMashobana wakwaKhumalo. Kuphinde kube yiso isizwe sakwaZulu lesi okuyisona esilwayo kumanje esizama phela ukuvikela wona umhlaba ukuhlala abantu ofunwa yibo abelungu, ngoba phela sona isilo udinizulu lesi sasinelungelo lonke sokuyiphilela kamnandi njengoba sasikade sihlala emzini womlungu uJohn Willem Colenso umfundisi, saphinde safundiswa nesikole. Futhi sasinelungelo lonke ukuba sasingahamba naye uJohn Willem Colenso siye phesheya phela ezweni lakubo njengoba sasesiyingxenye yomndeni walamangisi. Kodwa sakhetha ukuthi siphume kubo ubukhazikhazi bempilo sibuyele kwaZulu ukuze sizokhulula mina nawe njengoba amehlo ethu evalwe yiwo amafutha engulube. Sakhetha isilo ukuyohlala emahlathini sihlalela mina nawe. Phela amangisi kade ayiqala lento yokuhlukanisa abantu, mabekubona ukuthi uyinkosi bekuthenge bese uhambisana nabo uze uphile wena wedwa nomndeni wakho kamnandi. Njengoba kusenzeka nakuyo ipolitiki ukuthi kukhona abaholi bezepolitiki ababehlala khona ko-England ababefundile ngaso isikhathi sobandlululo. Uxake ukuthi babefundiswa ubani, sicindezelekile sonke ezweni. Kanti umuntu wathengwa phela yibo abelungu ukuthi wena nomndeni wakho nizophila kamnandi, yeka wonke lo mzabalazo. Leyo nto yayiqale kuwo amakhosi, eseqalile phela nokuholelwa izimali. Bese kuthathwa nezingane zawo amakhosi ziyofundiswa ngohlelo lwaso isilungu ukuze kuzophenduka imiqondo yabo ibe ngabelungu, ebese kuthi imizimba yabo ibonakale sengathi ngabantu. Kanti kade bamphendula umkhovu, usaba umlungu, isikhumba kuphela esisele. Kodwa lawo makhosi ayenqaba ukuhambisana namangisi, ayebulawa noma eboshwa, ebizwe ngamavukela mbuso ngeziqhazi ezingayifuni intuthuko nokuphucuzeka. Nako lokho kuphucuzeka okungekho kuhlanganisa ukuthi udayisa abantu bakini kanye namasiko obabamkhulu bakho, bese bethi mawusuyidlahle wena ubuntu bakho usuyizemtiti, usu-exempted. Phela babesho njalo abelungu basebethi abantu yizemtiti. Wonke labantu ababebizwa ngamazemtiti babeyiwona phela amadube esandlwana ababevumele ukubuswa yiwo phela amangisi. Useqedile phela uZulu ukwenza yonke imikhuba yakhe ezintelezi, sekuwuye phela umfundisi uHadebe eshabasheka nalo ibheshu lakhe. Uthandazile umfundisi uHadebe wathi uNkulunkulu wobabamkhulu, uNkulunkulu wamakhosi akwaZulu, naba abantwana bakho phambi kwakho. Wawuvula kanjalo umthandazo wakhe, onke amabutho egoqile alikhe laligolozile. Akaze asho ukuthi in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, ngoba wayazi kahle ukuthi umdlalo lo babeyoluza kuyo impi lena. Kwakungasadlalwa lapha ngoba kwasekuliwa ngempela, wasengasathandazwa onomthandazo wopopayi. Waqede umfundisi wavula incwadi kaJoshua 8 verse 1
eyayithi uJehova wathi kuJoshua, "Ungesabi, ungabi naluvalo. Suka nempi yakho ukhuphukele kuye. Bheka nginikele esandleni sakho inkosi yase-Ayi, abantu bayo, umuzi wayo nezwe layo." Wathi angaqeda leli vesi waselithatha walibhekisa phansi enhlabathini walithi mbo. Maqede wathi amen. Lasukuma lonke ibutho lasho kanye kanye lathi amen. Wayebayalile phela umfundisi uHadebe ukuthi uma seniwagwaza amabutho, niyeke lento yokubiza abantu ngesitho somuntu wesifazane, sokuthola abantwana, nisikopolote phakathi ngawo wonke amagama ezinto ezitholakala phakathi isitho somuntu wesifazane, bese nibiza ngaso abantu. Anothi ngegama lenkosi amen. Kwenzeka konke lokhu, omunye wezinduna abahola amabutho ubecelile kuye phela iNgonyama ukuthi usafuna ukobheka abantwana ekhaya. Lowo kwakungumsushwana wakaMfusi Mdletshe. Kwasekulindeleke ukuthi phela aqhamuke naye, njengoba naye uShingane wayesefikile phela nebutho ayehamba naye. Emva kokuthi ekade eshaya lawa amangisi ayekade eqhamuka ngasehlathini lakwaCesi. Kunokuba aqhamuke yena umsushwana kaMfusi, kwaqhamuka isigijimi sesizobika ukuthi umsushwana kaMfusi sebemsocongile. Kuthiwa sakhala kakhulu isilo ngaloko, sathi hawu wangishiya ubaba, ngoba phela umsushwana lona wayesefana noyise, njengoba babesebuthweni elilodwa naye uCetshwayo, futhi wayekade efungile yena umsushwana ukuthi uyofa lapho kuyofa khona isilo uDinizulu, ngoba babethembisane kanjalo naso isilo uCetshwayo. Kanti yena uzogcina ewuphulile lo mthetho, wahamba washiya isilo ethi yobheka abantwana bakhe ekhaya. Kanti bazombona bakwaMandlakazi, bezwa ukuthi usefikile ekhaya, base bemkakela khona ekhaya kwakhe bambulala. Sathi sikhala isilo sase sibuka umfowabo wakhe phela umsushwana uMavukafile. Isilo sabe sesimbuka bobabili bekhala, sabuza yena ukuthi makunje nakwenziwe njani. Wathi uMavukafile, ngabe ngithi akuhlonywe kusemanje nje avele ekhanjwe kuyobulawa uZibhebhu. Kuyilapho-ke onke amabutho ayeseviliyela, esethelwe ngezibonkolo phela efuna ukuyobulala uZibhebhu. Sebevuthelwa yiko phela ukufa kwalo imboza leli elumsushwana. Kodwa isilo uDinizulu sasikade simnqabele njalo umsushwana ukuthi ahambe. Kodwa ngenxa yokuthi wayekade buthwe noyise uCetshwayo, wasehlula isilo uDinizulu, wagcina ehambile. Yiko kanye lokho kwathela amabutho ngezibonkolo njengoba esefuna ukuyomudla luhlaza uZibhebhu. Asuka amabutho aphuma ngawo phela amahubo esebheke khona kwesikabhadakazi. Nangempela kwenzeka njengoba kade eshilo yena umfundisi, ukuthi bayohluleka ngisho ukubaleka, namangashi abo lawo abathembele kuwo ngeke enze lutho. Yathi nje ingathi dundu impi isibheke khona kwaMandlakazi. uMandlakazi wafikelwa olukhulu uvalo ngenxa yamahawu ayeshaywa kanye namahubo ayehutshwa empi. Bangenwa uvalo, yasingena ekaDinizulu impi, yafaka umkhonto, abanye babaleka baze bayongenela phakathi emfuleni uMphuzi. Abanye base bekhohliwe ngisho nezibhamu zabo lezi ababethembele kuzo, washa umkhonto. Anqotshwa kanjalo-ke uMandlakazi. Kodwa uZibhebhu lutho ukutholakala, uphinde zona adume ngazo ubalekile. Iqili leli alisekho, libalekele enkantolo yamangisi kudala. Impi ingena njena akasekho, sebaleke kudala, washiya amabutho efa ngapha. Anjalo-ke amaqili liyaguqa igumgedlela. Mzulu amafutha umkhofu 20 omnesoka phakathi